So le pain le, like, iyahlala kimi, iyahlala kimi, iyahlala kimi. So like noma ngisesikolweni, like lento le ingasuki, ingasuki. Ngamzonda umama wami, ngamzonda, ngamzonda umama wami, ngamzonda for the, ngamzonda umama wami, ngamzonda for the, ngamzonda. Even namanje umama wami usekhona, uyaphila, but like ngiyamzonda. Like ngiyatrya ukuthi since ngi-Christian, like ngiyatrya kuforgive, since bathi kimi like abafundisi bathi you have to forgive, even the Bible say you have to forgive, but I can't. I forgive him, but I can't forget. Greetings in the wonderful name of Jesus Christ. Thank you so much for tuning in. Yes, I'm your host, ST Dlamini. Yeah, this is the platform yabantu bonke le. It's a platform for everyone. So here I am today, and I'm not on my own as always. I'm having a bit different story here. Yeah, I'm with my sister here. She came all the way, waza khona lana ukuthi azoshare isitori sakhe. So due to the sensitivity of her story, we decided ukuthi to hide her identity. So please bear with us, but I believe ukuthi someone relate to the story. So this story will change someone. Yes, but ke ngenxa ye-dignity and everything, so we decided ngcono ucela ukuthi singamvezi, but uzokhuluma ke isitori sakhe. Yes, angithathe leli thuba ngimbingelele. Ngiyabingelela kakhulu, sisi wami. Alright? Ngiyaphila, njani abuti? Ngiyaphila nami kakhulu. There's no need for me to ask you the name because we've decided to hide you. So if we disclose your name futhi, should phela it will be pointless. Yeah, but ke anyway, you good? I'm good, I'm good. Thank you so much, my sister. You wrote to us about your story, like that you got pregnant at a very young age. Can you please share your story with us from where it started up until to a point whereby you even got helped? Maybe you can speak a little bit higher so that they can hear, because we've put this thing. So you'll have to speak a little bit higher so that you'll be audible enough. Okay, thank you, ST Dlamini, for hosting me today. Thank you, greeting all the viewers. Yes, my story started here. I was 14 years old. I was in grade 9. Grade 9, I fall pregnant, but I didn't actually, I didn't know what is pregnancy that time. At that time, yeah. Yes. Then mangi pregnant, umama wami wanothisa ukuthi no, there is changes. Actually umama wami uba ngahlali nami, ngangihlala nogogo wami. Then wathi azovakasha umama wami, wanothisa ukuthi kunema changes. Then wangithatha sahamba, wangisa kliniki. Masifika kliniki, ba-checka everything, bangichecka. Bathola ukuthi ngi-pregnant. Eish. Mabathola ukuthi ngi-pregnant, mina bengingazi, bavele bathi kimi, bathi ngiphume ngaphandle. Bafuna ukukhuluma nomama wami, then ngaphuma ngaphandle, then basala bamtshela ukuthi lo muntu upregnant, but like bengibazwa, bengihlele outside, but bengibazwa ukuthi bakhuluma ukuthi lo muntu upregnant, but bengingazi ukuthi actually what's happening. Then ngiyambazwa bayakhuluma, batshela umama wami ukuthi mafika endlini, mafika ekhaya, angishaye, like, but angangishayi on my body, like angishaye ekhanda, like until ngizomtshela ukuthi What happened? I-pregnancy yakabani. Then safika ekhaya, umama wami watshela ugogo wami ukuthi bamtshelile ukuthi ngi-pregnant. Then umama wami wacala wangishaya, wangipromisa nakuthi uzongikhumula mpahla, ngiye ngaphandle, abantwana basikolo mabaphuma esikolweni bazokhona ukubona ukuthi ngi-pregnant. Wangishaya, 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 but azange ngimtshele iqiniso ukuthi actually what happened. Then wahamba, then wathi mahamba, ugogo wami wangibiza, wangibuza ukuthi kahle kahle i-pregnancy kuyakabani. Like I couldn't understand actually. Then ugogo wami ngaba open kuye, ngamtshela ukuthi kuyakabani, then wamubiza, then waza wamcazela. Then lapho baprepare ukuthi bayimele bahambe baye kulo mfana, bafike bamtshele. It was someone from home, someone that you know. Yes, it was someone from home. And like ma actually okay, ngibuyele emuva nga-story sami. Like kahle kahle mina ngeke ngithi like nguye lo mfana, cause there is this day baba kugogo wami bangithume kumamkhulu wami. Then mangifika lapha umamkhulu wami, kwakune ubhuti wami, like umntwana wamamkhulu wami, my auntie's son. So mangifika lapha wangibiza, wangena nami, mina like bengingazi ukuthi wenzakalani. Then wangena nami erumuni, like actually one rape, but I couldn't understand. Yebo, then ngahamba ngaye ekhaya, ngaletha mleza lo bambizele wona, ngahamba ngaye ekhaya, that azange ngitshele umuntu, azange ngitshele. Like mina bengicabanga ukuthi like i something imele iyenzakala. Yebo. Oh. Then masifika umama wami, bahamba baya kulo muzi, umfana lo ungathi waphika bona mabavuya lapha, bakhuluma ukuthi uphikile mfana. Then umama wami like waqala wangiyenzela amatiye. Mina I was thinking it's a tiye. Like ngikhona manje ngicala u-understand mangikhulile ukuthi actually it was not a normal tea, like uva atrya ukuthi ukhipha isisu, because and isisu sakhona sasikhulile la, sasikhulile. It's not like 3 month or njani, because since saya clinic ngathi this month, after 2 months ngaba namntwana. Yo. Then watrya nginikeza mati, anginikeza mina, ngiphuza, cause bengingazi. Yeah, you had no idea. Bengingazi. Like mara bengizwa ugogo wami ahlala ambuza ukuthi ufuna uvulela lo mntwana, ufuna, do you want to kill this child? Like amthuka ugogo wami, amthuka ukuthi ufuna ubulala lo mntwana, but mina bengingazi, like I didn't understand. Mina bengithatha letiye, ngiyiphuze, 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 hayi, actually nothing happened. So ngaba namntwana. Mangiceda uba namntwana, umama wami elinye ilanga, umntwana wami ubasesemncane. Then elinye ilanga like wafika, like mina kahle kahle bengimntwana lokuthi bengiyi-bright esikolweni. I don't wanna like bengiyi-bright, bengiphasa and ngithatha like number 5, ngiphuma ku-number 5. Bengiyi-bright esikolweni, bengiyi-bright. Then ugogo wami like no, sorry, umama wami. Then elinye ilanga wafika ugogo wami, ngathi wavele uvazi ukuthi ugogo wami akekho. Wafika wahlala nami phansi, wangitshela, wathi kimi, wathi uyamthanda lo mntwana. Like ngavele ngathula, cause bengimncane, benginga-understand ukuthi kwenzakalani. Wathi wamthanda lo mntwana, ngathi ngavele ngathula. Wathi yazi ukuthi mawune lo mntwana awuzokwazi ukuya esikolweni ngoba ugogo wakho. Ngeke asale naye lo mntwana, and wangitshela ukuthi lo mntwana ngeke asale naye lo mntwana, awuzowazi kuya esikolweni, and uhlale wazi ukuthi ma ungayi esikolweni uzohlupheka for the rest of your life. Uzosebenza, like wangitshela ukuthi uzosebenza umsebenzi ukuthi awukho right, like uzohlupheka. Like wahlala phansi nami, like the way bengisasemncane, like ngingazi, ngine-stress, ngingazi ukuthi ngizothini. Wathi kimi, wathi, "Ngifuna ukuthi uyenze lo mntwana, vulala lo mntwana." Like ugogo wakhe mangekho, wathi kimi, wathi ngithathe lo mntwana ngimufake emanzini, like phakathi kwamanzi. Now you're how many months pregnant? No, I have the baby that time. Oh, okay. Yes. Ah. So Yebo. uthi kill the baby. Yebo, wathi kimi, wathi ngibulale lo mntwana ngoba angikwazi kuzoya esikolweni, and mangingaya esikolweni, which means ngizohlupheka for the rest of my life. Yo. Like angizothola umsebenzi, or if ngithola umsebenzi ngizosebenza ntanga zami, like the way abacacisa kakhona ukuthi ngizosebenza ntanga zami, like ngizohlupheka, like angitshela lezi zinto zaso. Yo. So wathi kimi, wathi wanginikeza ntho amaplan ukuthi ngiyenze kanjani. Wathi kimi, wathi ufake lo mntwana amanzini, then ngafaka lo mntwana amanzini, so umntwana washona. So le pain le, like iyahlala kimi, iyahlala kimi, iyahlala kimi. So like noma ngisesikolweni, like lento le ingasuki, ingasuki. Ngamzonda umama wami, ngamzonda for the, like ngamzonda even namanje. Umama wami usekhona, uyaphila, but like ngiyamzonda. Like ngiyatrya ukuthi since ngi-Christian, like ngiyatrya kuforgive, since bathi kimi like abafundisi bathi you have forgive, even the Bible say you have to forgive, but I can't. I forgive him, but I can't forget, I can't forget. Like she said, what was the reason? The reason, like she was saying, like it's like she was ashamed ukuthi mina nginemntwana and ngisasemncane. She was ashamed like ukuthi nginemntwana ngisasemncane, like mara yena azange acabange ukuthi lento angiyenzisa uyona, like izongihurta, cause ngibona ngathi iya destroy everything, ngoba since ngabuyela esikolweni, but I azange ngikhophiye, bengingakhophi esikolweni until I drop out, and they didn't understand, like they didn't understand. Even naye azange understand. Ngadropa out, ngahamba, like ngafuna ukuthi at least ngithole indawo engizohlukana naye, like ngingamboni, because every time mangimbona, like ngila ekhaya, like ngicabanga ngayo, like eish, like ibe ngihurta. Ugogo wami, like naye ubonile ukuthi wenzakele, ubabona gogo wami ubonile, but she was angry, like ube like ugogo wami uba angry, cause like and ubahlala yena obangazi gogo wami, ubacabanga ukuthi maybe nguye mama wami ayenzile, but like bengingakwazi ukuthi ngingashare naye, bengingakwazi ukuthi ngingashare naye ugogo wami. Like ngamzonda umama wami, ngamzonda, ngamzonda. I can imagine. Like, ish, sis wami. Going onwards, angifuni ukuphazamisa on narrating your story. Ngifuna nje usichaze from there, what next, what next, what next. But before uqhubeke naso, wakhona ukulala that day? Azange ngilale, azange ngilale. Bengingathi mangilele ngizwa ungathi ngiyamuzwa umntwana uyakhala. Like azange ngilale. Like impilo yami yavele yatshentsha since that day, yatshentsha impilo yami, yatshentsha since that day, yatshentsha. There was another song ya artist yenye, like umuntu wakhona ushonile, umuntu wakhona angazi ukuthi ngakwazi ukuthi ngimmention na. Yeah, no problem. Like bathi Matlakala. Matlakala. Wamazi Matlakala? Yeah, I've heard of him. Then une enye ingoma ikhuluma ngaSpedi, ithi usihluku. Jwang mme, like wa mpolaya ke sa le ngwana. Like you killed me when I was a baby. How wicked are you? Like every time, like but abantu baLimpopo angithi bayithanda, bathanda kuyikhalisa lengoma. Like lengoma, like ibe ish ibe bengivele Like ngathi ngihlangahlangane. Ikhuluma nawe. Like ngihlangahlangane nje, ngihlangahlangane, like ngingekho right. Ngagcina se ngadropa esikolweni. Then after mangidropa out esikolweni, ngoba bengingakho kwazi, like bengingakwazi every time, like ngingakwazi, and mangicabanga ngaye, like nje, like ngingafeeli right, like ngingafeeli right, like noma ngihlele esikolweni, like ngibona ungathi ngibona umntwana, like angikho right at all. Ngagcina sengingekho right. Like sisi wami, umfake emanzini, amanzi ashisayo? No, not ashisayo, amanzi abandawo. Ngafaka into a bath. A bath, then ngafaka amanzi, ngamfaka the way angitshelile ukuthi Oh, just ngenze ukuthi ngakhona. Abulawe ngamanzi? Yebo. And then what did you do ke ngebody yakhe while after? After lapho, then yena uba yikhona around, wafika. Then ugogo wami mafika amtshele ukuthi kwenzakale sona, so but ugogo wami azange ayibelieve, azange azithathe story, wakwata, azange ayithathe story, azange azithathe. Like wavele watsho wathi vele ngabona ukuthi wena lo mntwana lo ube ungamfuni. Wamtshela straight, just ke mntwana wakhe uzoyenzani, awunanto azoyenzayo. Wakwata ugogo wami. Like mina bengingakwazi nakuthi ngikhulume, like ngithini, like ngathola 'cause everything ubahlala like angithreatena ukuthi ngeke ngiwenzele lokhu, ngeke ngiwenzele lokhu. Like ahlala angithreatena, like ngisaba nami, bengimsaba. Like umama wami, I don't wanna lie, like noma ngingekho pregnant that time, bengimsaba umuntu wakuthi noma afika, let's say uyafika, uyayizwa i-voice yakhe iyafika, like nizosukuma, like ni-arrange everything phansi, like everything nimake sure ukuthi everything i-right. Like sasimsaba, like simsaba, like simsaba, like ingekho mama like naye azange asikhulise at all. Like uba sikhulisa ngoku kawufika, maybe asinikeze imali, asithengele ukudla, like zona lezi, but ukuthi a-check ukuthi siyakhopha esikolweni, siyaphasa or siyenza ini, like uba ayizwa nje phela, umtshela ukuthi ngiphasile or kwenzakaleni. Like uba ngekho empilweni yethu, azange abe khona empilweni yethu. Yeah, bengisabuza ukuthi after the child died and then the body of the child, who buried that child? Bamngcwaba abantu abadala. Abantu abadala, oh. Yebo, ekhaya. Did they have an idea with what happened bona? No, azange babe na idea, azange babe na idea. Yo, nzima bazalwane bami. You also drop your comment and sizwe nawe ukuthi uthini ngalolu daba lolu. But siswami, seshonile umntwana, wangcwatshwa, usu relate kanjani ke nomama manje egcekeni after this? 'Cause yena uthe yenza lokhu, nawe wakuyenza. Like injani, how is the situation now at home at that time? Yo, ngamzonda, ngamzonda umama wami, ngamzonda, ngamzonda, ngamzonda leya ukuthi ngimele like ngithole indawo ngizophuma, like ngingamboni, ngingamboni. Namanje na relationship yethu like Ayikho. Si right, like ngiyatrya nje, like ngitrya kulandela lokhu bathi uyimele urespect umzali wakho, but I like for mina angiboni ukuthi kumzali wami. Like ngiyatrya, like njalo ngihlala ngicela uNkulunkulu ukuthi ngicela ungisize, like ngimxolele, like ngidlulise lento le. Angikwazi, like and yena ubona ungathi maybe mina angimrespect or angiyenzini. Like angikwazi, like namanje nakuthi ngihambe ngiyababona abantu. Mina ngila eGoli, ngiyasebenza lana eGoli. Ngiyababona abantu kama-holidays bayajabula ukuthi bayahamba baya emakhaya. Mina amakhaya ngiyaya sometimes, but angijabuli, like angijabuli, angiwuthandi at all, because if ngiya emakhaya. Like lento le pain iyavuka, like iyavuka njalo, ngiyayicabanga, especially mangimbona yena, mangimbona, like ipain iyavuka njalo mangimbona, ipain yami iyavuka. Mara yena uthini yena? Yena azange like akakhulumi ngayo, like angakhulumi ngayo yena. Maybe for yena, like ungathi ubona ngathi everything i-normal or i-right, yena akakhulumi ngayo, angakhulumi ngayo. Mara uyazi yena, does she have an idea how did this thing affected you? Maybe akanayo, ngoba azange ngihlale naye phansi ngikhulume naye, azange ngikhulume naye. Like this thing, to be honest, like into yokuthi azange akayikhuluma, like bengingakwazi ukuthi ngizotshela umuntu omuyi-one lo ngacala phansi naye, like ngamcocela le ndaba, ngathi yazi wenzekala sona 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 so. Nguye wangi-advise uri ngikhulume ngayo, at least mangikhuluma ngayo ngizotrya nakuthi, like mangikhuluma ngayo ngiyenzela na abazali bakuthi maybe bafuna kuyenza for abantwana babo, 'cause abazali like bacabangela, ucabangela i-future yamntwana, but awu, yes, i-future i-right yamntwana, but ungathi ufuna i-future yamntwana ibe bright gawu uvulaya omunye umuntu, or umntwana upregnant ufuna ukuthi akhiphe isisu. It's like ufuna ukuthi uvulaya umuntu, but ufuna ukuthi i-future yamntwana ibe bright ngawuvulaya umuntu, ngeke ibe bright i-future yamntwana. But did you try to speak to the relatives, maybe abomalume? Abomalume azange ngikhulume na, azange ngikhulume na, azange ngikhulume nomuntu, azange. Oh, you never spoke to anyone about this thing? Yes. Maybe someone will ask why. Like bengingayazi ukuthi ngizocala kanjani, bengingayazi, like ibe ngidla, like ngingazi ukuthi ngizocala kanjani lento, bengingazi ukuthi ngocala kanjani. Like ngibona ngathi manje ngikhulile kanje ke lapha ngicala ubona ukuthi kahle kahle lento le ngimele ngiyikhulume, like ngiyikhulume ukuthi nami ngikhone kuheala, 'cause like lento le iyangilimaza, like iyangilimaza, iyangilimaza mangicabanga ngayo, iyangilimaza. And like ingilimaza, like ngicabanga ukuthi sometimes uthola ngihleli ngicabanga ukuthi umntwana wami ubazoba ayi this age namhlanje, like ngiyi-calculate, sometimes nginokuhlala ngi-calculate ukuthi ubazoba ku this age. So mangiceda lapha, like angilali, angilali. Like the father of that child, did you speak to him that this is what you did to a child? Nami angazi ukuthi kubani, 'cause lo mfana lo naye waphika, angazi ukuthi ubhuti wami or nguye lo mfana. Wakekho, wagcina engavumanga naye. Yes, wagcina ngavumanga, wagcina ngavumanga naye. Going onward, i-situation sikanjalo ke manje yaku affect this thing. Wakhula manje usumdala, I'm sure you are in a relationship. I mean, did you talk to your partner about this and wathini yena? Upartner wami naye azange ngikhulume ngayo. Azange umtshele? Hayi, azange ngimtshele. But do you have kids? Yes, I do have. Or now you have kids now? Yes. Or why you didn't tell him? Like angazi nakuthi ngizocala phi naye, angazi ukuthi ngizocala phi naye, 'cause yena mangithi ngiyambeka, like eish, ngimuntu wakuthi ba masilwile nje, like like uzokhuluma, ngifuni like masilwile uzowukhumbuza izinto zasemuva, like angifuni ukuthi ngimtshele ngayo, maybe kusasa azaba maybe akhuluma ngayo, 'cause if akakhuluma ngayo, which means like izongilimaza Eish. kakhulu. Like angifuni, that is why nginabo abangani, but I didn't tell anyone, like ngivele ngikhulume ngithi ngitshele lo, like naye lo sisi lo ngikhulumile naye, like ngimuntu olukuthi ngiyamthemba, like asimuntu kuye bile futhi wangi-advise ukuthi ngimele ngikhulume ngayo, ngiyamthemba. Don't you think it would be a good advice or step to talk to your mother about this thing? Maybe mhlambe. Your heart will be able to forgive her. Maybe ngizoza ngizame nyana. Ngizozizama, but maybe angazi, eish, but angazi ukuthi ngizoyiqalaphi, 'cause maybe naye, maybe ngingacala ngakhuluma ngayo, uzocabanga ukuthi maybe ngiletha fight kulaba abantu bakuthi uma ukhuluma lese ukhuluma ka-something ye you hurt her, uzovuna babona ungathi, "Ye, uyaqala wena, ye, uthanda ukulwa," like izinto zaso. So that is why sometimes maybe, unless if ngikhuluma maybe na aunty bami, maybe bakatrya ukuthi busisi bakhe bahlale phansi, maybe sikhulume ngayo. Angazi, angaka, like ngizotry nami. Or maybe mhlambe you go for yourself and talk to her. If you see ukuthi maybe she's not maybe listening to you or taking you serious, and then maybe you involve others ke. Ngizotrya, 'cause na-relationship, like yena uyatrya ukuthi sibe ku-relationship, mara mina ish, angikwazi. Maybe just one day nje and call her ukuthi, "Hey mama, ngikho right." Obviously she will ask why, and then bese maybe ngicela sikhulume mangifika lapha ekhaya, so that she will have this thing ukuthi there's something wrong, yabo, 'cause I so wish if we were not hiding your identity, even us here, we would have called her just to tell her ukuthi awukho right, can you please, mama, make time and to ukhulume naye usisi, because she's not right. Maybe in your heart na in her heart angaba khona into ukuthi nixolelane. Maybe she could even open her heart ukuthi why she even asked you to do this thing. Ayi, ungcono mina ngiqale ngiye kuye kumface straight mina. Ngizomface mina, ngizotry ukuthi ngimface, because maybe ngingamface, maybe nami ngizoyikhohlwa, 'cause angiyikhohlwi and iyangilimaza, like eish, angiyikhohlwi at all. Abo sisi, I mean, ama siblings unawo ne? Siblings nginabo, nginosisi wami omdala. Ngibe nobhuti wami alandela umina, and then nosisi wami bancane bona, ba-after mina. Or they after you? Okay, so like are they aware of this thing? I think my sister More especially is your aware. Older sister? Yeah, my elder sister, she's aware. I think she knows. She never said anything? She never said anything. Even naye uyamsaba. Or even naye uyamsaba? Uyamsaba, like uyamsaba, but naye manje ngathi ubamsaba manje, akasamsabi, because naye ukhulile, wazenzela into zakhe naye. Okay, iringutshele umama wami ne, the way ngibona ngathi naye, like naye usisi wami wathi yaqala usebenza, like umama wami uthanda imali. Uthanda imali, kilaba bazali bathandayo imali. So naye usisi wami, like ubamhlukumeza, angamthandi before asebenza, then wathi amasebenza, then angamthandi, like amcosha, thola amcoshile emakhaya, like amcosha. Then wathi masebenza, waqala wasondeza usisi wami, waqala wamphanisha, wamphanisha, wamphanisha until azo like abantu bakhuluma naye ukuthi umxolele, then wamxolela, then waqala wamnakekela, but uqalile amphanisha. I still remember usisi wami azolobolwa. Then wadecide ukuthi azolobolwa ekhaya, uzolobolwa ku-anti, une-anti wami omunye, like uba sinakekela u-anti wami, like uye umuntu wakwathi uba close nathi, akhuluma nathi until azohamba ayolobola ku-anti wami. Then umama wami naye yamuhetha ukuthi why umntwana wakhe azohamba ayolobolwa somewhere. Then bakhuluma naye abantu abadala, usisi wami, ukuthi umxolele, like naye like wamhetha the way amkhulisile ngakhona, then wamxolela, yeah. So your mother tried to give you something to drink while you were still pregnant? Yes. And kwangayenzakala next? Yes. So like mawuyiphuza lento nawe, you had no idea ukuthi uphuzani lana, into oyiphuza yini. Eyenza ukuthi mhlambe? Yasinda kanjani i-abortion? Because obvious shuthi wayezama ukuyenzisa i-abortion lapho. Mina ngibona ukuthi abortion yasinda kakuthi isiso sasikhulile. Sasikhulile and nayo lento le wazi ukuthi ngilimaza kakuthini. What if ngebe maybe ngishonile namntwana ngalezi zinto zakhe lezi abangiphuzisa sona? Like ngiyayicabanga ukuthi, which means naye uba angacabangeli mina, because uba angangicabangeli at all, because if uthanda umuntu wamcabangela, ngeke umwenzise lento wazi ukuthi kufana kuphila, because i-abortion kukufana kuphila, abortion kokufana kuphila. So ngeke wenzise umuntu, ngithathe umntwana wami ngihambe naye esibhedlela, ngithi ngifuna ukuthi wenze abortion, ngiyazi ukuthi akafa akaphila, which means angimthandi lo mntwana, angimthandi. So lento nayo, that is like ngathi nayo iya-contribute ukuthi like ngingamthandi, because ngiyacabanga ukuthi lo muntu ma uyazi kuba yena obazi ubakhulile, uyazi ukuthi lento le ingawenzeka ukuthi ingibulale. So mara and nogogo wami bamtshela ukuthi uzobulala lo mntwana, uzobulala lo mntwana. So which means uba aware yakuthi vele lento le ingambulala, akayenza abortion ibe right, ibe successful, or ingambulala, uba aware. So wa-continue anginikeza wona la matiye. So nami bengiphuza ngoba bengazi, like bengazi ngikhona manje mangihlanganisa ngikhona ubona ukuthi la matiye abangiphuzisa wona actually ebe ya abortion. Ugogo yena, since ugogo knows everything, did you try to speak to her, okanye yena maybe to speak to you? Awuzange wakhuluma nogogo, because yena ushilo ukuthi she saw everything and wakwata. Yena akazange aze akhulume lutho nawe yena? Gogo azange akhulume nami lutho. Yena kahle kahle ugogo wami uba acabanga ukuthi maybe umama wami nguye ayenzile kwasandla sakhe, that is why azange angibuze. Mara wamkwatela, ngambona ukuthi wamkwatela, wamkwatela, azange ngikhulume naye next. Ugogo sasekhona yena? Usaphila. Ngicabanga ukuthi the right approach, maybe ungakhuluma nogogo, maybe ukhulume no umama wakho. Yena uyam-respect ugogo wakho? Uyamrespecta yena, like ngimrespecta ngoba ngumama wakhe, uyamrespecta yena. Maybe try to speak to ugogo wakho and ugogo wakho speak to umama wakho, maybe the other day ke senikhuluma nonke. Ya, ngizotry ngikhulume nogogo, ngoba naye ugogo wami unaleya ukuthi ma like ma lese ngahamba ke, akhosi yena akahlali naye, uhlala no anti wami omunye. So mangamvakashela uneleya ukuthi uhambile uyobona mama wakho. Mangathi angiyanga, uzongitshela ukuthi, "Hey, ningalahli lo mntwana wami." Like umntwana wakhe vele uyamthanda. "Ningalahli lo mntwana wami, nimele nimuvakashele, nimbone." Noma singakhuluma, lese uthole mina no buti wami sihlale sikhuluma, maybe sakhuluma ngamama, like amaphutha amama, so yena uyamkhulumela ukuthi ningamlahli, ningamlahli umntwana wami. Niyabona ukuthi semina manje sengizohamba. Ugogo wami ukhulile, uba yenza 100 years. Usekamdala. Yes, ukhulile. Ukhulile shem yo. Mara usase-right yena? Usabona, usakhuluma? Uyakhuluma, but ukubona akaboni. Oh, akasaboni kahle. Ah, sekamdala. Uyakhuluma, but Maybe she can't solve this, sekamdala kakhulu. Yo. Maybe. And ngiyamthanda ugogo wami, ngiyamthanda. Like wasinakekela lo gogo, like sihlupheka, like abona amake sure ukuthi siba right. Eish. Siba right. Eish. So this thing of hatred between mother and the daughter or mother and the child, it's something that is true. Ngiyazi ukuthi most people, like when they talk about such things, ukuthi athi umuntu, "Hey, I don't love mama, I hate my mother." Maybe the child will say, I mean, maybe the mother will say, "I don't love my child." Zonke lezi zinto, the hatred between the child and the mother or the child and the parent. Sometimes ngiyayibona le yakho ukuthi ikhozwe yiyo le ukuthi your mother was involved ekuthenini ukuthi okanye was behind in killing of your child. Do you think, what are the reasons that create hatred between mothers and children? I mean, and their kids? Nakulahla abantwana, bakhona abomama bakuthi uthole umuntu wakhona unebantwana, but akaba like ubalahlile nje, ukubalahla. Like abantu abaningi basitshela ukuthi imali, mangisenda imali lese ubekile umntwana maybe Limpopo, KwaZulu Natal, uthole ukuthi ubekile umntwana le, umsendela mali, wena you think everything i-right ngoba ngimsendela mali, ngimsendela mali. Abantwana bethu like bayahlakanipha abantwana babantwana ba. So uma umshile uyakhona ukubona ukuthi lo, uma lo maybe ufriend wakhe, umama wakhe uyamnakekela, uyamkhipha, baphume bayodlala, bayenze something. Mina umama wami maybe somewhere akangikhumbuli, like anginasikhathi, akanasikhathi sami. That is why yiyo le ikhosa nayo iyayenza ukuthi umntwana azonde umama wakhe, amzonde. Uthole ukuthi umama wakhe uzoyenza kanjani, bara uthole ukuthi uyamzonda. When you are the only one who knows umama wakhe, I mean umama wakho, yini ufisa ukuthi ingenzeka just ukuthi this thing ilungiseke? Ngiyazi ukuthi mhlawumbe sengaba ukukhuluma naye, njengoba bengishilo earlier on. Maybe do you have any other thing that you wish ukuthi maybe ingayenzakala in order to fix all these things? For me, between mina namama wami? Yeah. Hey, angazi, unless uNkulunkulu angatshentsha inhliziyo yami, cause angiboni like noma ngithi ngizofixa, angiboni ukuthi ngizofixa ngayikhohlwa unless uNkulunkulu. That is why ngithi ngiyathandaza uNkulunkulu ukuthi atshentshe inhliziyo yami, like asuse i-hatred le ngive unayo, like ayisuse. Like ay, angiboni, to be honest, angiboni ukuthi noma singayikhuluma lento le, si like singaba right, like right, sashare everything, like sahlala phansi sasishare everything. Angiboni ukuthi ingaphinda ilunge, ingaphinda, unless, that is why ngithi unless uNkulunkulu mangayenza i-miracle yakhe, atshentshe inhliziyo yami. Like ngiyawisha nami ukuthi ngimuforgive, but eish, sometimes mangicabanga, ngicabanga lezi zinto, eish, kuba nzima. But ngiyawisha ukuthi ngimforgive, like ngiyawisha ukuthi kahle kahle uNkulunkulu, like kahle kahle le nto le isele kuNkulunkulu ukuthi atshentshe inhliziyo yami, like ngikhona umuforgive, ngoba nami ngiyafuna ukuthi ngingabi nama enemy, angifuni uba na enemy nami, yebo. Bazalwane bami, nilapho emakhaya, please drop your comment, ngizwe nani lapha emakhaya ukuthi kuthini ukuphawula kwenu ngalolu daba esilikhuluma la kanye nodadewethu obe ne situation ethi mayifane nale. If she was your mother, wena wawuyokwenza njani? Okanye if wena ubuseyicathulweni zikasisi, okanye mhlambe if usisi was your daughter and uwe wenze this thing, yini ubungayenza just ukuthi buyise relationship yakho kanye nomntwana wakho? Mhlambe yena akayiboni into ukuthi khona something wrong, yena ubona ukuthi nje hayi, yonke into i-right, yonke into nje inormal, yena akaboni lutho, and usisi usufferisha yedwa. Kuma situations akanjalo kwenziwa kanjani? Ngoba ngihlezi ngizwa into yokuthi umama kuphela olimalayo, limazwe ingane, kukancane uze kuthiwe ingane ilinyazwe umama. But in that case ke, if your mother hate you or your parent hate you, what do you do? And naye futhi if naye umzali wakho is not even willing ukulungisa izinto phakathi kwenu. Sisi wami, isitori sakho sibuhlungu kakhulu kakhulu. Maybe ungathini kumuntu who is going through the same? Maybe kungasikho ukuthi mhlambe naye umama wakhe umphushela ukuthi alimaze umntwana wakhe, kodwa nje maybe it might be other reasons ukuthi mhlambe igcine i-create that hatred between umntwana nomntwana kanye nomama. Ungathini kumntwana o-abuse umzali wakhe? Okay, lo muntu amtshelile ukuthi ayenze ma angakayenzi. Okay, umuntu like let's say umama wakho utshelile ukuthi uyenze abortion, uye like uvula yemntwana the way umama wami ayenze ngakhona. Mina i-advice yami ngakutshela ukuthi ungayenzi ngoba ilento le izokuhunta. What if this child is the last that like is the first, like what if lo mntwana lo nguwo wawuqala nawa like nguwo phela umntwana lo, like uzohlala uyicabanga noma ingekho wawucina, but lo mntwana umntwana aka-replaciwe. Ngeke ureplace umntwana ngomunye umntwana noma ungaba nabayi-10, mara lo ngeke umreplace. So ungcono umuntu abe namntwana, ube nabantwana noma ungaba nabantwana bayi-10 man, leyo into wewidla uzodla nabo le uyidlayo. So okay. Ngicela ukufonela someone, ngifisa ukuthi ukuzwa amazwi angaku encourage ngawo kule matter le. Maybe mhlambe ikhona into angayisho, but before mhlambe size sixhumane naye, ngifuna ukuthola la sisi wami ekuthenini ukuthi ukwalizama yini usizo olufana no psychological help, izinto ezifana nakanjalo. Azange. So awuzange uye ndawo nje? A-a, azange. But you have to. Why you didn't go? Angithi Why ungayanga? Like angizange ngiye ndawo, like ngathi ukube born again kwami like kwangiyenza ukuthi maybe ngaba na hope yakuthi maybe ngizophola. Okay, baba, kuhamba kahle? Yebo. Kuhamba kahle lapho? Ngiyaphila bhuti, njani? Ngiyaphila, ngiyaphila kakhulu bhuti. Can you please give me again? I want to feature him here. Sila studio ne. Bhuti, yeah. Ngihleli no sis la okhethe ukuthi mhlambe sithi ukumfihla kancane ngenxa yesi story sakhe si sensitive. Usisi uye waba pregnant emncane and then umama wakhe wayesem advisor ngokuthi akabulala umntwana. Shuthi into ayenzile umama, waqala wamphuzisa izinto esasemncane, kodwa ke umntwana wangafa esasesiswini. But ithe masemdala umntwana, usisi maseyitetile, umama wakhe wam-advise ngokuthi akamfake emanzini ukuze Hawu. afe njengomuntu obulewe ngamanzi. Ngithi nje nama ake ngikhijack la, mhlawumbe kumuntu okanye kwingane enenzondo phakathi nomzali wayo, izathu ke zingahluka ezinye zazo. Ngiyazi ukuthi kwesinye isikhathi masikhuluma ngenzondo ephakathi komzali nengane, kwesinye isikhathi sike maye maningi ama reasons, nomzali naye angasho esinye isizathu kanjalo, naye ingane isho esinye isizathu, mhlambe neqiniso ugcina ungalitholanga, kodwa khona into esuke ikhona khona engeke ifihlakale, inzondo. So usisi ukubeka nangembaba kucaca ukuthi umama wakhe akamfuni nala hambe khona. Ngithi angikuthinte la mhlambe wena egameni lobufundisi okanye egameni njengomfundisi ukuthi yini ongayisho, mhlambe ake sithi ubuhleli nabo bobabili. Oh, okay. Angibingelele. Yes, sir. Dlamini mfowethu, ngibingelele nodadewethu olapha e-studio. Before ngikhuluma egameni labufundisi, ungaba ukuthi udadewethu uyakholwa yini? Yeah. Uyakholwa? Yebo, uyakholwa. Umama uyakholwa yini? Mama uyakholwa. Uyakholwa, but akekho serious ngalikholo lwakhe. No, uyakholwa nje, kodwa uwumuntu ongagxilile, yes. Oh, shuthi ngathini? Ake ngibeke ngendlela eqondile. Basindisiwe. Usisi usindisiwe, kodwa umama naye usindisiwe, kodwa uwumuntu nje ongagxilile okholweni. Uma sikhuluma, sawubona baba, uma sikhuluma ngensindiso noma nge-salvation, sikhuluma ngokuxolelwa kwabantu. Masiqala nje sikhuluma nge-salvation, ila uJesu esixolela sona sazi, sona singazi. Insindiso nje it's about salvation. So ukuxolela umuntu ke, Dlamini, kubiza ukukholwa. Ingakho ngiqala ngabuza ukuthi uyakholwa yini. Why ngisho kanjalo? uJesu kubafundi bakhe uyakubo, uyambuza ukuthi, "Jesu, umfowethu uyongona kangaki ukuze ngimxolele?" Uthi kawu-70, kuphindwe kawu-70. Impendulo yathi kubafundi bakhe, "Jesu, yandisa ukukholwa kwethu." Because ukuxolela umuntu kubiza ukukholwa. Ukukholwa, sikhuleke, asikholwa ngoba sifuna izinto, ukukholwa kuyimpilo. So ukuxolela kubiza ukuthi umuntu azane noNkulunkulu. Uqale ngakho ngibuthi usindisiwe, ngoba i-salvation ngalo kwe-forgiveness ayikho. Sisindisiwe ngoba sathethelelwa. Sisindisiwe ngoba saxolelwa. Nansi ke into eyenzakalayo kwinzondo. Yes sir. Inzondo isikhathi esiningi ilimaza lo onayo, ingamlimazi lo mzondayo. Ke ngiphinde. Kungenzeka, Dlamini, ungizonde, kodwa mina mangikubona ngizokuxoxisa. Mina ngilimele, wena olimele. Mhla wathatha igxathu lokukhuluma noma lokubhoboka into ekulimazile ngami, ila qala kuvuleleka khona i-peace kuwe. Inzondo imlimaza umzondayo, ilimaza wena. Uma uNkulunkulu, uma uJobe elahlekelwe yikho konke, lithi iBhayibheli abangani bakhe bathi umonile uNkulunkulu, akaphenduka, akaxolise. Uyasazi story. Uma uNkulunkulu efika kuJobe, before a-multiply izinto kaJobe, wathi uNkulunkulu, "Jobe, xolela abangani bakho." So ukungaxoleli kunezinto okuyivimbayo ukuthi zize kuwe. Yabo nje, usesenalento emlimazayo, ekugcineni kunezinto engeke ifike kuye engavinjiwe uSathane, eyivinjwe ukuthi uyena akaxolile. Kwesinye isikhathi uma sixolela, sizenzela thina ukuthula, sizakhela thina ukuthula. Mhla waba ne-peace, kunezinto eziyosondela kuyena. Mina bengathi akavumela ukuhlulwa uNkulunkulu kuleli side xolela. Akusiyinto elula, ngeke ngiqamba amanga, njengoba sesichazela isitori sakhe, kodwa ekugcineni kuba ney'thelo ezinhle. Hey. Sengivala ngisho lento le esho David. Yes sir. uDavid, umthandazo wakhe lo, uthi isono sami siphambi kwami njalo. Uma ethandaza besithi, "uNkulunkulu, dala kimi inhliziyo ehlanzekile, ngoba wena uthanda iqiniso ekujuleni kwenhliziyo." So uDavid oyikhulekela ukuthi uNkulunkulu idala, wayebotha inhliziyo ehlanzekile akanayo. Wayicela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu yabo, ngokwethu noma ngokwabantu, lesi story sasikunzima ukuthi axolele uma wakhe, kodwa okungenzeki kubantu, kuNkulunkulu kuyenzeka. Le forgiveness engahlula ukumnika kungahlula nathi ngokwemvelo yethu. Ingakho ngibuza ukuthi uyakholwa lo, ngoba ukukholwa kunamandla okubulala imvelo yomuntu, kungaphili yena umuntu, kuphila uNkulunkulu. Two, uNkulunkulu useduzane nabantu onhliziyo yabo ilimele, yabo, ngoba elimele nje, uNkulunkulu useduzane kwakhe kakhulu. Into ekumele ayenze yena uNkulunkulu, uma yini esebeseduzane, ingoba ufuna ukuzwa ukuthi ekulimaleni kwakho ukhuluma uthini. So ekulimaleni kwakhe akangakhulumi inzondo, akangakhuluma ububi, akakhuluma amazwi azomenza uNkulunkulu amkhumbule. Sizomthandazela, sithi sengiba somthandazela uNkulunkulu amuphe inhliziyo exolelayo. Kulukhuni, kodwa uNkulunkulu kuyenzeka. Apostle, siyabonga kakhulu. Thank you so much, man of God, uku-contribute lapha kulesi story sika dadewethu lapha. Siyabonga kakhulu, man of God. Dlamini, siyabonga, baba. Thank you, sir. Yo, Sizwama, I think we zwele yazi nje ube ekhuluma nje, sengivele ngiyamajina ukuthi mangathiwa uvele uyasuka manje kubuya kumama, ufike uthi, "Mama, ngiyakuxolela." Ngiyazi mhlawumbe ukuthi ungayibuza ukuthi ngixolela ngani, kodwa ngalesa senzo owangenzisa sona, nami ngangekho aware ukuthi ngenzani ngoba ngangimncane. Mhlawumbe ube ngase ngimdala ngangiyonqaba, kodwa ngenxa ukuthi ngangimncane nami ngagcina ngenza lokho, ngoba nganginento yokuthi angeke ungenzise into ebhedayo since ungizala. Kodwa-ke ngoba ngagcina ngiyenzile into eyayibheda, kodwa ngangalindele ukuthi ungenzisa into ebhedayo. Ngalawo magama, ngicela ukuxolela ungaxolisanga, futhi ngixolela from my heart, ngenxa yokuthi ngibona manje ukuthi lento engayenza kudala imbi futhi ayikho right, so iyangihlukumeza mina. So ngalawo magama ngicela ukukuxolela noma wena ungaxolisanga. I can imagine if ungasho lamazwi kuyena. Ya, njenga akhulumile umfundisi, ukhulumile umfundisi, ngizwile. Ngizwile, ngizokhuluma naye nami, ngizomxolela. Ngizwile kumfundisi, ukhulumile umfundisi. Ngiyithathile vele, ngizwile. Umntana ayeza, ngiba ngisabuza, umntana bekaneminyaka emingaki? Uba ngakayenzi na 1 month. Still very young. Sure. Ih. Ngizama ukuyi-imagine this thing. So mangiyi-imagine how much more kuwena. Ngiyibonile. And wawumngakanani at that time? Ngangi 14 years, 14 years, 13 years, 13 years, 14 years. But ayisuki la engqondweni. Ayisuki. Ayisuki. Maybe mama wakho mhlawumbe sowakhohlwa, akasayacabanga nje ukuthi maybe wakwenzisa into kanje. Mina yebo, ngibona ngathi ukhohliwe. Bona ngathi ukhohliwe. Ukhohliwe because yena ufuna ukuthi izinto zibe normal between mina naye. Like akwenzeki. No, vele umtshele ngawo lamazwi. Kusho ukuthi this thing iyakuhlukumeza. Ungathi futhi uma ukhuluma naye kungabi ngathi you are pushing her to a corner to ask for forgiveness from you. But kube ukuthi uwe omxolelayo for what she did. Angafeel ngathi wena you want her to say "I'm sorry" to you, kodwa kube uwo othi "Ngiyakuxolela," yabo. Uvele nje usho lawo mazwi lawo, chaza, uchaza, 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 explain everything and even explain with how this thing is abusing you and how this thing is affecting you, because yabona njengoba iku-affecta into esuke ifana nale ayipheli engqondweni, more especially into esuke iyimbi ayipheli engqondweni up until you forgive yourself. Now futhi you need to forgive yourself. On top of that, you need to forgive yourself. Sisi wami, ngiyabonga kakhulu. Thank you so much for coming and sharing this story with us. I don't know if you have any words, maybe the last words that you'd like to share, I mean to say. Ya, mina ngifuna kushare ukuthi like abazali especially, ngibona ngoba since ngila South Africa, azange ngiye amanye ama country, ngibona le yenzeka la South Africa. Abazali bathanda ukuthi abantwana babancane ababachazeli ukuthi kulala namfana, mawulala namfana kwenzeka into iso, and mawulala namfana ungakashadi it's a big sin. So ababachazeli umntwana makhula, umzali utshela umntwana ukuthi hamba uyojova, hamba uyojova. Ababatsheli ukuthi umntwana wami, mawulala namfana ungakashadi. Ucommita i-fornication, ababatsheli abantwana bayahamba baba nama-boyfriend, bayalala, abazali babatshelile ukuthi bahambe, abanye babathatha futhi babayise ukliniki kuyojova. Babajova. Babajovise and awazi ukuthi lo mjovo uyenzani kumntwana wakho, awazi wena, just wena uthi upreventa i-pregnancy. Mina ngibona ngathi kungcono abazali bakhulume nabantwana ukuthi mawulala namfana ungakashadi ngisono and uNkulunkulu akasithandi lesono, uyasizonda fornication. uNkulunkulu uyayizonda fornication, uyizonda kakhulu fornication, yebo. No, sisi wami, you need to forgive yourself, uzihlambulule nawe and pray about it and ask even others to pray for you, to pray with you. UNkulunkulu uzokuthethelela, kusho sekuthethelelile, because you feel ukuthi you guilty ngento owayenza. Phela nje you need to forgive your mother and forgive yourself, usihlambulule, ucele enkosini intethelelo, kudlule konke. So Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu, sisi wami. But before we close, I would like us to pray. Yebo. Yes. Father, in the name of Jesus Christ, we thank you, Lord, Nkulunkulu wethu oyingcwele, for this grace, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. It is by your grace, my Father, Nkulunkulu wethu onamandla, ukuthi impela siqediwe. Baba wethu oyingcwele, I pray for my sister in the name of Jesus Christ. Njengoba ekhuluma, uNkulunkulu oyingcwele, bonke ubuhlungu buye enhliziyweni. uNkulunkulu onamandla, I pray for even for her mother in the name of Jesus Christ. La khona, uNkulunkulu oyingcwele, yelula isandla sakho even naphezu kwempilo yakhe. uNkulunkulu wethu onamandla onke, umenze abone ubuwrong bakhe. uNkulunkulu wethu omuhle, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, I pray for my sister. uNkulunkulu oyingcwele, mqinise, mupha amandla, uNkulunkulu onamandla, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wethu omuhle, menze, uNkulunkulu oyingcwele, abe yilento ofisa ukuthi abe yiyo. uNkulunkulu wethu oyingcwele, angadonselwa yimuva lakhe, angadonselwa yizolo lakhe limdonsele emuva, ngegama likaJesu Kristu. Each and every voices that are speaking into her life, oh God, I pray, oh my Father, uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi wonke lama voices amabi, lama voices amdiscourageayo, I pray for her ukuthi uNkulunkulu umuphi isibindi sokulalela only your voice, my Father, in the name of Jesus Christ. Father God, we give you the glory for impilo yakhe, uNkulunkulu oyingcwele, ukuthi wamsindisa ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu engcwele, uNkulunkulu wethu onamandla, ama cases akanje, uNkulunkulu wethu omuhle, siyawaqalekisa. uNkulunkulu onamandla, mawangenzeki, uNkulunkulu, in our generation, makangenzeki in our time, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. I even pray for someone who's watching in the name of Jesus Christ. I pray, uNkulunkulu onamandla, who is in the same situation, I pray, my Father, ngegama likaJesu, give them strength in the name of Jesus Christ. Father, I give you glory, I honor you in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name we thank you, Father. Amen. Amen. Thank you, thank you, sisi wami. Ngiyabonga. Bazalwane, siyabonga kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Besihleli naye udadewethu la, bezisharela ngesitori sakhe ukuthi kwenzakalani ebuncaneni bakhe. Bazali lapha emakhaya, please look after your kids, look after your kids, look after your kids, more especially zamantombazana. Msho naye umama washawa into yokuthi enhliziyweni akafisi ukuba aphoxeke ngengane yakhe. Maybe she was so very much proud of umntwana wakhe, but kwaba ukuthi she felt disappointed, so kwaba ukuthi maybe umenzisa into ethi mayifane nakanje. But ngicela ukuthi bazali lapha emakhaya, izinto ezikanje, ukuze singaze sifinyelele la esigabeni la khona sifisa ukuthi singabulala abantwana babantwana. Let's try by all means to protect our kids not to be exposed ezweni, ngoba bagcine sebekuma-situations akanje. Please, bazali emakhaya, let's protect kids, let's protect our kids, let's protect our kids, more especially amantombazane. Siyabonga kakhulu, bazalwane bami. Ngicela ukugcizelela nansi into ethi ngomhla ka-19, no, ngomhla ka-29 March sizobe silaphana eThekwini, Durban Central. Indawo, i-address ithi 139 Victoria Embankment eDurban Central, Victoria Embankment. Abazi lapha eThekwini bathi ngapha ngakumtateni, abazi kangcono. So for more info, 0788 417 844. 29 March siyothandaza laphana, Grace for the Next Level. We'll be having ama-guest azobe esuka ku-Cape Town, we'll be having ama-guest azobe esuka ku-Free State. Prophet K Mthethwa will be ministering in power laphana, ekhulekela abantu. So please, if you're around Durban, please, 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 asihlangane khona lapha. We'll be having some other guests from Cape Town kanjalo nase Mthatha. Ama for full details ne-post ephelele, please check koma Facebook wethu, Thabani ST Dlamini, and nawe you can even direct me, I mean, contact me directly, 0788 417 844. Neminikelo yenu futhi singayithokozela kakhulu to make this day possible, to make this day a success. So nje bazalwane, ngiyanicela kakhulu, if you feel ukuthi you want to partner with us even kuwona lo msebenzi we-podcasting, semsebenzini wenkosi lo esiwenza, esewenza naseThekwini, please do call us, 0788 417 844. We'll appreciate your support, we'll appreciate your support kakhulu kakhulu. And I'm your host, ST Dlamini. Ungasithola ku Facebook, Thaban ST Dlamini, kanjalo nako TikTok, Thaban_ST, and then number yami 0788 417 844 for your calls and WhatsApp. Thank you so much, bazalwane bami lapho emakhaya. uNkulunkulu anibusise, anigcine nakulo nyaka omusha. God bless you.